bathandaze ngelimi. Kwenzeka kanjani bazalwane ukuthi umzalwane angathandazi ngelimi? Yingoba awukho umlilo, ngoba ilimi don't plan ukuthi lizothandaza ngelimi manje. The Spirit of God inside of you iyakubuka phakathi kwakho and then uzwakala usuthandaza ngelimi. Uyazi ukuthi kwamanye amasonto noma amanye amabandla bayafundisa babebona ukuthi hayi lo mfana usenesikhathi eside angathandazi ngelimi bese befundisa kanti kufanele ngabe sikufaka umlilo ngaphakathi. Nawe ureceive lo mlilo ngaphakathi ngenkathi ureceive lo mlilo uzobuka ngaphakathi. Keep the fire burning. Uma ngale lo mlilo ungaphakathi kuwe uzokhuluma ngelimi. Engafakane khona izinto ongakwazi ukuyithandaza ngesizulu. Izinto zikushubele awukwazi ukuthandaza ukuthi baba ukuthi kufanele ukuthi uma wenze njalo wena ukhuluma ngesizulu kodwa ngelimi. Unenkinga bazakwazi ukuzela uyathandaza ukuthi baba ngisiza iyangishaya le ndoda. Ungasho njalo. No. Bawuzuthi hayi man, inkinga ngathi isekhathi uyikha mama. Shakhala bahosa. Imana raboshaka. Ngoba abafuneka abantu abayonke abafuna ukuyithandaza nje isini. Izinto zaNkulunkulu asifuni isini. Umuntu oyisintu nje. Wathi omunye umama esathandaza salela wathi angendoda imhleli la emahlombe. Imhleli emahlombe. Baba imhleli ngale ndoda ngoba akanawo umlilo uyabona mawuthandaza kwesisikhathi umnandi uthandaza uzothi hayibo sengingena empini ngoba kukhona into okukhumbulile ungena empini uzwakala ngesilimi lesi angizolili ngilimi zenu yingoba wena usufata ama-battles uthi wena la uzwe ukuthi hawu ngamkhulula inkosi. Uyakhululeka nawe. Hayi ukuthi amandla akhululana abantu kuphela, nawe uyakhululeka. Uphuma ndawo usukwazi ukuthi sikushubele nawe izinto. Ngoba amandla kaNkulunkulu mangaphakathi kwakho ayakhulula nawe. You need his power. Uyawadinga lo mlilo. Indaba sesizulu njalo udinga umlilo kaNkulunkulu. You need this power, this fire, for you to keep it burning. Kufanele nayo kade. Kuthiwa umpriest wafika njalo ekuseni abase aphezele ezeshowa ukuthi umlilo njalo mayesebona ukuthi uyacisha kuyena afake iy'nkuni. Ngoba fanele waye kwakubalulekile ngoba uma ngabe umlilo ukhona siyenzeka izinto. Khona izinto ezoshisa umlilo kaNkulunkulu. You need this power. You need this power. We are a king of man. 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 We are a king of Lilo. I never heard in a conference who was one of man. Asabuye emaprenjini ethu amandla ungawesile. Yodinga amandla ukusebenzisa. If you need this power, thina nomlilo
sibokuvuka usabona ukuvuka manje sesithandaza ngeli sithandaza bayakwazi abantu ukuthi uzothala la mawuqedisa la uzoza la mawuqeda la ugcina usukhohlwa khona mawuthandaza umoya usathana ayazi imuvi yakhe elandelayo ukuthi akazi ukuthi mamsuka la mbekele akazi. You need this power, Pastor. You need this power. You need this power. We are a big man. We are a big man. The Lord student. Oh yes. Shana Mokos.
family